Angibingelele bonke abantu base South Africa. Ayikhona into engidlayo la kimi man, eyangidla lento le. Ngiyibona lento yase Western Cape. Amhlamba abantu abakayibona. Abalungu laba abaphethe iWestern Cape. Nababhekile uhulumeni wethu. Balokhu beletha belungu, babalethe babagcwalisile lapha. Indawo eCape Town ayisadolo exit kumgate. Wena umuntu omnyama wazi ukuthenga indawo eCape Town kodwa kuyilizwe lakini. Ithenga ngobani, ithenga aba foreigners. Ngoba bawathenga ngani ngamadola nama-euro. Indlu kamiliyoni ngikubona bazoyithenga malini 100,000 euros kuba kulutho. Wena wala eSouth Africa ukwazi ukuthenga. Kodwa lento mina angisho lokho ke. Khona into engiyibona ezakalayo eCape Province. Yabo labelungu nasingabhekile bafuna independence yeWestern Cape, Eastern Cape naseNorthern Cape njoba kwakuyi iWestern Cape endulo. Bayayifuna lento futhi nasingabhekile bazosiqumba phansi. Yabo ilento yayenziwa amabhunu kudala. Efuna ukuthi amabhunu azala ngoba babefuna ukuthi ipopulation yabo yeqe. Into eyenzeka manje eWestern Cape. EWestern Cape baningaba belungu ama-foreigners abelungu. Alethwa yi-DA. Alethwa uHelen Zille ne-DA. Lene liyivotelayo. Engani ifuni nini abantu abamnyama kodwa ngazi ukuthi nabanjani. Maphixi abantu bakithi niyovotela i-DA. Ikhona manje movement eshitsayo manje. Votelani uMK manje. Sidilize ne-ANC, sidilize konke lokho kunye. Ngcono uvotele yona uMalema iFF le. Kunoba uvotela iDA. Yini iDA ngempela? Umuntu omnyama ungavotela iDA ngawuphila kahle ekhanda lakho. Ebekutshena umlungu ukuthi angikufuna, ngikuthanda, ngifuna seduze kwami. Buke into abayenze eCape Town kini. Nibhekisise lento le. Angitshela manga lento kuyiqiniso ngiyanitshela mina. Impe ezosuka eSouth Africa ngalabelungu abagcwaliswa lapha neWestern Cape. Balokhu belethiwe ukuthi kufanele bakhiphe thina. Fanele basikhiphe. Manje ngiyantshena ke yekani ukuvotela iDA. Ngoba iDA will be the downfall of this country. Bazosiphatha futhi abelungu. Nilokho nithi hayi ngeke abaphinde bazosiphatha nje abantu bavotela. Bazoshaya imithetho lapha neParliament. Naku sekhona iGNU. Nangu nalo president wethu nale ANC yakhe sebahlangana sebenza into eyodwa. Ungayohlangana nomuntu ekutshena kahle ukuthi yakuzonda akakufuni uhlangane naye. Hayi madoda, hayi hlakaniphani. Bye bye.